Sanibona, I hope niyaphila. This is part 7 of umthakathi usemndenini. Zahamba izinsuku, kwahamba neminyaka, ngathwesa iziqu zami zokuba usonhlalakahle. Hhayi ngoba ngangifisa ukuba usonhlalakahle ekukhuleni kwami, kodwa isizathu esenza ngibe nothando lokuba uyena ukuthi ngangifisa ukusiza abantu abahlukumezekile bakwazi ukukhuluma ngezinto ezibahluphayo, bangafani nami. Ngenhlanhla-ke ngasheshe ngawuthola nomsebenzi. Ngangingazi ukuthi mina wonke ekugcineni ngizofunda ngisebenze, hayi bo, ubungawangabazi amandla kaThixo. Ngibonge nomama Sara nomndeni wakhe ngokungamukela emzini wabo, bangiphathise kumntwana wabo. Ngisho sengisebenza bavumanga ngiphume endlini, bangitshela ukuthi ngizophuma uma sengi-right ezimalini. Ngicela ukunitshela ukuthi abakaze bangifune ngisho isenti. Hhayi-ke, ngolunye usuku kwakuzoba nenkonzo enkulu esontweni kuzohlangana onke ama-branch ebandla lethu. Wonke umuntu wayelangazelela lolu suku, phela ave kumnandi esontweni. Kwakuzoba inkonzo ka-3 days. Macishe yonke i-youth yabe ingayeki ukukhuluma ngale nkonzo ezayo. Bathenga ama-outfit amasha for usuku phela. Mina ngazolekisela nje, ngalungisa zona lezi ezindala iy'mpahla zami. Lwaze lwafika usuku belulindiwe ngamehla abomvu. Ngicela ukunitshela ukuthi kwenzeka into engakaze yenzeke empilweni yami nasenhlizweni yami ukuthi ngizizwe ngale ndlela engangizizwa ngakhona. Uyakwazi ukuthanda umuntu uqala ukumbona. Ingakaqali inkonzo khona lo bhuti engambona, wayesamncane nje impela. Ngingasho ngithi wayengidlula ngeminyakana uma ngimqala ngamehlo engqondo. Yazi ngangizizwa nginokumthanda, ngizibona sengelana eceleni kwakhe ngumawa kwakhe. Ngangithanda indlela owayengayo bakithi ezothi lo muntu kaThixo, nangendlela owayegqoke ngayo yayingichaza. Futhi yayichaza ukuthi lo muntu uyazana nenkosi. Yes, only to find out ukuthi wayengumfundisi. Ngaphinde ngakhuluma nami Msalofu, ngazikhuza ngathi sisenzelwe, khuze asisosontweni lana girl. Ngangingakaze ngibe nomuntu wesilisa empilweni yami, not ukuthi ngangingashelwa. Ngangishelwa kakhulu futhi, kodwa ngangibona engathi angikulungelanga or angakakulungela ukuthi kungaba khona umuntu wesilisa empilweni yami. Phela ngase ngivukile nje impela ngiyintombi yakwabo, akekho owayengangikhomba ukuthi ngake ngagula, ngangangozwani. Okay-ke, yaqala-ke inkonzo ngosuku lokuqala, konke kwahamba kahle, kwadumisa, kukhulekwa, uzwela nje impela ukuthi ukhona umoya ongcwele ufikile kule ndawo. And ngalolu suku inkonzo yayinikezwe yena lo mfundisi engangimthandile. Hayi bo, ave eshumayela umntwana kaThixo. Ushumayela izwi lingena enhlizweni, liyithole indawo, ufisa ukuyeka zonke izono nongazazi. Ngicela ukunitshela ukuthi esiyoqeda ngohlelo lwakhe, wavele wakhuluma ngalamantombazane afethu abefundisa esontweni. Ngezinhliziyo yami ishaya ngamandla, ngazibuza ukuthi njani ngoba ngikaze ngakhuluma naye. Noma-ke ukumbuka kuhlangana amehlo lutho, kodwa mina phela ngikaze ngamfenza, maybe ukhuluma ngabanye. Ngosuku lesibili umfundisi omkhulu uBishop uyena owayephethe inkonzo. Ilapho-ke kwenzeka khona isimanga esontweni. Engikhumbulayo ukuthi nje sasidumisa, kuthandazwa, kukhalwa kuwabantu, okuyilapho-ke nami ngazithola khona ngikhuluma ngimemeza. Ehleka. Ngakubona usakhulu ukuthi uzoba uhlupho. Lawa kwakungamazwi ayephuma ngomlomo wami mhlazana umfundisi engikhulekela. Ungubani? Ufunani? Ubuza umfundisi ngizwi liqinile. Uzokwenzani wena uma ngikutshela futhi ungenaphi? Fire. Lalela, anginaso isikhathi sokudlala wena nawe lapha. Ngiyakushisa manje in the name of Jesus. Okay, ngizokhuluma, ungangishisi, ngizokhuluma. Ngiwusebenzile uma mkhulu wami.